Hey nkosikazi. Yebo baba. Ngiyabonga nje ukuthi isukumelele phezulu le ndaba noma izasiphuthuma. Ngizocela ungibizela labafana kunento kufanele ngiyikhulume. Eh, ngishwale la ekhaya ngabe yini le? Wesimpiwe noSiphiwe. Yebo mama. Wozani yanibiza ubaba. Ngiyabuya baba ngisanenzela itiye. Oh siyabonga. Ah uhlalani lapha manje. Awu. Bantwana bami. Ngathi naphila mina ngishonela manje. Kuzofanele ngikwazi ukunitshela ukuthi kuzokwenzakalani njengoba sengishonela. Kunezinto-ke la ekhaya ezinkulu njengamafa. Lalela Simphiwe. Ubhale kuyibhodla zemali. Bhekelela nje amabhizinisi ala ekhaya wonke. Kuzokuphoqa ukuthi waphathe ngendlela e-right. Uyabona? Kungani bakunikeza yena amabhizinisi nemali? Sipho. Hleza nje wena ungena emlonyeni mangikhuluma. Lalela. Hayi ukuthi ngeke uthole lutho. Lo muzi kubalulekile ukuthi ubhekisise nawe. Kwakho kuyoba umuzi. Uzosala nje nomuzi kuphela. Ekuthathe imali namabhizinisi yena. Ingane zenza njalo vele ingane. Thula wena. Asiqophisani la. Bengimtshela. Beningibizela uma wena. Ingane igijima. Angithi uyabona ukuthi usaqhuba khona ungezi. Hawu, ngiselapha.